Angibingelele kubabukeli bonke egameni likaDlubheke osewaziwa ke ezweni lonke. Ngithi bafowethu bangizonazisa kakhulu ukuthi kulonyaka sizophinda futhi sizohlangana nge2 kuNovember lapha sizonethulela khona ingoma kaDlubheke. Ngithanda umculo wamaskandi lapha ke kuningi ozokuthola nokushintshiwe ngani ngoba sithiya senze umehluko kulonyaka sithi ukuhluka kuloshuni osudovadova ngeke ngesemfishane kafishane ngisebethi amavukane lo gama engathanda kodwa laba futhi abasephansi namavukane lawa amadala ke awaziwa nje jikelele. Kulonyaka bafowethu niyawazi umculo ukuthi usukaphi wayaphi. Mina ke ngubuyisela la osuke khona ngoba ngibonile ukuthi usuqala ukuphuma esandleni ngani ngoba ngibona umculo uphendulwe usenziwa amakwaito kanti ngempela umaskandi yohlezi umaskandi ukuthi sigcile kuShameni sigcile kuKhohlandi nasengomeni enhlobonhlobo kodwa singaphumi kakhulu zona itayela yebo ziyadingeka esikhathini samanje. Kunengoma lapha ethi yimi ingqongqo ngifuna ukwenza mbafana. Ingoma enjalo mina izona tayela engize ngazo kulonyaka kodwa ezumaskandi oyimele ngoba mayilalele iyokudida nawo leya ngoma yakho kanjani into ekuyona izinhlobonhlobo kuzoba ingoma lapha efana nalethi eGiyani yizo zona zonke ingoma lezo uthi mayilalele uthi mayingena ingoma uyithola ingena nje imnandi kuyacula umnandi kodwa nje kunalezo nhlamvu lezo engidlala ngazo ngolimi ngoba phela ngiliqhikwa nje kuyofanele ukuthi ngihlize ngqikona kodwa la iphenduka khona sikutshela futhi ukuthi ayisenge kwenye indawo manje lokho ke akwandile bani mina ngithi ngisakwazi ukwenza lento kumaskandi kuphinde futhi loshune ngikubona abafowethu kubantu basangadideka ngoba manje bayitshela ngiqhamuke nento entsha akukho kusha lapha ukuthi manje kodwa ngibuyele mina la becula khona abacula aba professional hayi amafiki laba khona kodwa njengamanje uthola bathi a professional laba abantu laba abakwazi ukucula ngeke ngisalonge babizwa amagama ngoba vele indaba abayisekho nje kahle kuphelile ngakho mangabanika lezi ingoma uthi abayicule ngabanika mhlambe 24 hours noma ngifike ngithi kujike ekhaya ngaze ngibuye siyaze benze lutho kulezi ngoma engicula
ngoba lapha number 1 indlela yakhona acula ngakhona ngeke ucule mangabe unezwi likhathi imoto yacula noma mawunezwi ekhulu mawuthi yacula uthi sekugcina nje uvula nje yabo into enjalo lento le igcina isishaya isikhathi esiningi ukuthi yikho ngeke kwazi ukuthi ufithe kuleya nkosi engicula kuyona. So ngiyafisa nje abafethu ukuthi okuningi nomningi besondele eduze kwami ngiyobasiza nginawo umona ngaleyo ndlela bona nginawo futhi nenhliziyo embi nginayo kodwa hayi ngaleyo ndlela umuntu uma ekhala nje ufuna uzomsiza ukuthi ngimsize ngiyakwazi ukumsiza ukuthi hayi mfowethu ungakhamisi kakhulu uma ucula manje nje kuze umoya ngale ndlela engafuneki yabo into enjalo ngiyafisa ukuthi beyiqaphela abafethu. Uzungazukaliki ngayente ngane kanje ngobufuna ukugoqa ukuthi inkosi uzungazukaliki ngayente ngane kanje kube ngase kunoye izisini uzungazukaliki ngayente ngane kanje kube ngase kuqume lo mhlume wakho uzungazukaliki ngodalo nje ngobufuna ukugoqa ukuthi inkosi yomastandi. Uzungazukaliki ngayente ngane kanje ngobufuna ukugoqa ukuthi inkosi uzungazukaliki ngayente ngane kanje ngobufuna ukugoqa ukuthi inkosi yomastandi. Noma ungaxhuma angeke uzulungele sohlala ebyene